Incwadi Inhlansi Yothando uyethulelwa uSiphesihle Nonhle Zulu. Lesi-ke isigcawu sama-22 kukaMlotshwa. Wayeseqedile uSenzo ukulungisa njengoba wayezothatha uhambo olubangise le emakhaya ukuyozwa lento abazali bakhe abambizele yona. Yize-ke vele le ndaba ifinyelele phekwezinye nje zey'nkinga abevele ebhekene nazo. Yazi angiqondi, umama nobaba bafuna ukungitshela eyabo indaba, inyanga iphambanisa iy'nkomishi. Hhayi, yabona nje kuningi, kahle kahle ngizohlanya. USenzo esho evala isivalo semoto lapha ngemuva emva kokube esesibekile isikhwama sakhe sey'mpahla. Aphenduke angene lapha ngaphambili, ayisuse imoto yakhe. Ihamba njalo ize iyophuma lapha esangweni, ehle avale isango, aqinisekise ukuba likhiyekile. Nebala angene emotweni ayibhuleke manje eselibangise emakhaya. Uwumuntu othanda ukuhamba edlala ingoma lapha emotweni, kodwa-ke namhlanje kuthulekile lapha emotweni. Wayengafuni ngisho umsindo. Kwalezi iy'moto ey'lapha phambi kwakhe, ukube kuya ngaye nje ngabe ziyamdedela ahambe yena aze afike lapha aya khona engakaze aze avinjwe imoto. Pho-ke umgwaqo akuyena owakhe yedwa, kunabanye nje-ke abawusebenzisayo. Heyi suka madoda, heyi yazi. USenzo esho esho ebamba imoto nakhu esecishe wagibela phezu kwenye imoto ayilandelayo. Bephakamisa iminwe-ke abanye abashayeli bemthuka ngendlela ashayela ngayo. Yabangiyeke nginey'nkinga zami mina mani, hheyi. USenzo engakhombisi ngisho uphawu lokuxolisa nje-ke. Akhombise ukuba ufuna ukuyedlula kwale moto esicishe yamdalela isiphithiphithi. Nebala ayithobe umshayeli wayo amnikeze isikhala sokwedlula. Ayedlule imoto lena. Ukube kuya ngaye ngabe uzedlula zonke lezi iy'moto. Aha, akwenzeki-ke kanjalo. Uzobekezela nje kuze kube uyafika lapho uya khona. Ngesikhathi leso ofika ngaso. Heyi, ngaze ngajabula webantu. Uyabona nje le nto yokuthi uZakhele akhethe mina iyangikhombisa nje le nto yokuthi ayi sesiphelile isikhathi sokuthi othandweni umuntu omncane nomuntu omdala, asisekho isikhathi salokho. Kwakuwusebenzile Kwakuwusebenzile Gqoka kwazise balibangise emsebenzini benoZakhele. UZakhele owayesevele eqedile vele ukugqoka, aphume esephethe isikhwama sakhe. Hawu, yazi-ke kwangathi besitshelene, buka ziyafana iy'mpahla zethu. Ahleke uZakhele, ethi isikhwama sakho phela mama. Esho esithatha isikhwama lesi. Behamba bobabili baze bayongena emotweni. Ayisuse usebenzile imoto. Bahamba lapha endleleni nje bayaxoxa, balalele nomculo ohamba negazi, umculo we-fusion. Uyithanda kabi uSebenzile lezi ngoma. Impela uyabonakala ukuba inhlobo endala. Yikho nje ukuba ayifuni ukuguga, impela kuguga othandayo. Ihambe njalo-ke imoto kwaze kwabe iyafika lapha emsebenzini. Behleke uSebenzile noZakhele naba nabanye abasebenzi sebevele bebalindile. Hawu, Zakes, uZola emmemeza uZakhele. Hawu, bengivele ngikudinga kanjani-ke? Cha, kulungile, angibuye ngikubone mama. UZakhele enikeza uSebenzile isikhwama sakhe owayehamba aze aqhoshe lapha ephasishi emva kwesigigaba lesi esisanda kwenzeka lapha emsebenzini belwa benoHappy. Belwa benoHappy. Bathanda kabi laba bantwana abancane ukuba bey'tshele ukuba bona sekuphelile ngabo njengoba iminyaka isithe ukuhamba. Kanti-ke lutho, habe. Ahlangane naye uHappy lapha ephasishi, zijamelane kusale ogadlayo. Yikho nje ukuba-ke akekho ofisa ukuqala ukukhuluma. Adlule uHappy. Aphenduke uSebenzile embuka uHappy. Aqondane amehlo njengoba noHappy ubephenduka. Aqinise ikhanda uSebenzile ebheke phambili aze ayongena ehhovisi lakhe. Baxoxe uZola noZakhele. Eyi, Mzolisto mani, ngidinga usizo lakho. Olwani? Cha mani, yazi ngifuna ukuyocela isihlobo esihle lana le kwa-Happy. Manjena ngicabanga ukuthi ngoba wangixoxela ukuthi nivela ngandawonye. Uqinisekile ngalokho okushoyo? Hho, ungangibuza kanjani kodwa Mzolisto? Ngiqinisekile. Cha, uma usho njalo-ke kulungile, mina anginankinga. Ngizokwenza noma ngabe yini oyifunayo. Kulungile. Aze angaqeda ukusayinda uHappy ukungena, qede futhi asayindele ukuphuma, achaze ukuba usaya emsebenzi, usaphuthuma esibhedlela. Namhlanje bekulusuku lwakhe lokubona udokotela. Yize-ke ibadida nje emsebenzini ukuba pho ubeyaphi. Lolu suku ulukhumbule seze wafika lapha emsebenzini. Kodwa-ke akukho ababengakwenza uma ngabe ethi usuku likadokotela. Abuyele ehhovisi lakhe uHappy ethathe isikhwama ephume eseshesha. WeMiranda ngize lapho oh ngiyakutshela. Nebala engene emotweni yakhe uHappy eyisusa ngokukhulu ukushesha. Hey Mondli, ake ngihambe-ke manje. Kulungile mamsi. Thembeka, wenzela uMondli itiye. Yebo mama. Asukume umamsi owayefake isiketi esifushane kanye nesikibha esiveza inkaba. Iphume imakwabo lena ekhanda ixhume iy'nwele lezi ey'xhunywayo manje. Afake isicelo kulezi moto ey'thunyelelwa iy'celo nebala ifike imthathe lapha. Wuye loyana ehamba njalo-ke. UThembeka owayesele lapha, uThembeka owayesele lapha wayeyicabanga-ke le ndaba yakhe uMondli noMamsa abazama ukuketula uZondo. Uma ngabe engaphumi nesu yena ngokukhulu ukushesha, kuyogcina ifezekile intando yabo. Ngempela kufanele aphume kumele aphume nesu ngokukhulu ukushesha. UThembeka ebeke itiye lapha phambi kukaMondli, amthelele. Kumdide nje uMondli lokho. Bhuti Mondli, ngiza nodaba lapha engifisa silikhulume sobabili futhi engifisa silikhulume manje umama engakabuyi. Lolu daba engikuphathele lona luphakathi kwami nawe. Ngiyacela ungiqinisekise bandla ukuthi awuzukulidlulisela kumuntu. Cha, angizukulidlulisela kumuntu sisi. UMondli ebuka uThembeka. Asambeni, uLebu ememeza uSibusisiwe lapha phandle. Aphume uSibusisiwe. Hayi bo, awugqokile ngani Lebu? Hayi bo, ngigqokile nje Sibu. Hayi yini anti ifunekayo kumina? Hawu oh ngeke waze wawushisa umzimba. Yini nje ligqokile? Hayi bo, uyibhamu short lena no-skin. Hawu, nawe-ke nesiketi eside yini vele? Hawu. Indlela engigqoka ngayo nami, hhayi ngeke. Kuzomele ushintshe nje uma ngabe usuthola imali uyishintshe le nto. Beyophuma esangweni lalapha emqashweni. Bahambe njalo-ke baze bangena lapha emgwaqeni. Babehlangana nabafundi abaningi ababelibangise ngaphakathi esikhungweni semfundo ephakeme. Abanye-ke babesayoqhubeka nokubhalisa kanti abanye base beqedile base befuna ihhovisi loxhaso lwey'mali zabafundi. Abanye-ke babeyofuna izindlu zangaphakathi nezinye-ke nje izinto ey'vamise ukufunwa abafundi uma ngabe kuqala unyaka. Nebala bafika uSibusisiwe noLebu lapha ngaphakathi esikhungweni semfundo ephakeme. Base beqalile-ke ukubhikisha isikakhulu laba bafundi akade bevele bekhona ngonyaka odlule kanye nesigungu esiphethe abafundi. Bangene lapha ngaphakathi, imigqa emide yayisivele iqalile. Abanye-ke babesho khona ukuthi imigqa lena ayiphele kuhanjwe kogxotshwa itoyitoyi esangweni njengoba iy'khulu zamanyuvesi zingafuni ukuzwa uma ngabe kusakhulunywa kahle. Zifuna ukuba nize nenze lokhu okuzokwenza ukuba zizwe sezizwa ngodli. Nebala bahlakazeke ihlakazeke imigqa lena abantwana laba abanye bebuyela emqashweni abahleli kuyo. Abanye-ke belibangisa khona belu embhikishweni. NoSibusisiwe noLebu nabo baphume sebebuyela emqashweni. Laze lashisa o isambrela, hhayi cha ngeke. USibusisiwe esho ekhipha iphepha lapha esikhwameni sakhe leli lokwesula phecelezi thishu asule ubuso njengoba wayesejulukile. Kuqhamuka uhuntshu lwemoto encane ize. Hayi bo, asihayikheni, asihayikheni Sibusisiwe. Hayi bo, mina ngiyasaba-ke nje ukuhayikha. ULebu ephakamisa isandla, imi imoto. Sanibonani. Sanibona bhuti, unjani? Siyaphila. Awu, naze nabahle ma-ladies. Siyabonga. Okay, niya ngakuphi? Siya ngala. Oh, nami vele ngiya ngakhona. Gibelani-ke sambe. Bengicela lo ozohlala phambili. Umshayeli ekhomba uSibusisiwe. Ezwa uSibusisiwe eza ngokwesaba. Aluleke umshayeli avule isivalo. Angene uSibusisiwe, uLebu ehlala lapha ngaphakathi, ehlala lapha ngemuva. Yize kungamthokozisi lokhu kuhlala kaSibusisiwe phambili. Gama nguThabani, ngingowakaSikhosana, usisi Sibusisiwe wakwaZondo. Dadewethu ongemuva, uLebu. Oh, okay. ULebu ngowaseGoli vele noma ungowase-North West noma eMpumalanga? Cha, ngingola eGoli. Alright. Sisi, ngingowase-K_Z_N eMpangeni. Hawu, mkhaya wami. Mina-ke ngingowale e-Vryheid. Oh, hhayi, ngiyabonga bhuti ukukwazi. Okay, naze nabahle. Siyabonga. Manje dadewethu ungakwazi ukungipha iy'nombolo zakho zikamakhalekhukhwini? Cha, ngeke ngize ngikwazi ngoba hhayi angithandi. Hawu kahleni bo, ngiyaqala ukuzwa umuntu ophumela obala nje ethi akathandi engasho ukuthi akanalo ucingo. Dadewethu ngiyakucela awumcele, awumncenge umngani wakhe. Hawu, ngincengele wena, uLebu esho ngokudinwa. Bahambe njalo-ke behambe bexoxa. USibusisiwe yena wayethule kwazise iGoli abalazi. Laba bobabili babexoxa ngayo indawo yaseGoli kwazise noThabani usenesikhathi ehlala lapha eGoli. Baze bafike-ke esangweni lasemqashweni. Hhayi ngicela ukuningenisa ngaphakathi. Nebala ebangenisa uThabani. Bahlehla amehlo abafundi abahleli lapha ethunzini ey'tulweni. Abanye babedlala ingoma komakhalekhukhwini babo, kanti abanye-ke babey'hlalele bey'phuzela onemenayidi. Behla uSibusisiwe noLebo, athi ukuyimisa kancane uThabani imoto aze abone ukuthi uSibusisiwe ungena kuyiphi indlu. Iphenduke imoto ihambe. Wu, wow, hhayi ngeke inhle-ke le moto. Hhayi ngeke mfana, yo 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 imoto enje. Besho beshaya izandla abafundi abahleli lapha phandle. Bhuti Mondli, njengoba bengisasho-ke, lolu daba olwami nawe. Ngicela luphelele kithi sobabili. Bese ngivele ngikuthembisile nkosazane. Bhuti Mondli, ngikuthanda. UMondli ehlehla amehlo ebuka le ntombazanyana isencane kodwa esho into abengayilindele. Kunjengoba ngisho nje, uqale nini ukuzwa lokho? Hawu, kade ngaqala ukuthi nje bengisaba ngibona nobudlelwane bakho nomama buqinile. Hawu, Thembeka, uma ngabe usho njalo-ke, eyi, ake ngithi kulungile. Ngiyazi khona mhlawumbe uthi kulungile ngoba wenzela ukungangiphoxi, kodwa-ke ngicabanga ukuthi ekuhambeni kwesikhathi uzogcina usuyibona le nto engiyishoyo. Ngiqinisile ngalokhu. Kulungile sithandwa sami, kulungile. UMondli eshawa amahloni ngokukhulu ukushesha usesebenzise igama likaSithandwa. Athule uThembeka embuka. Asukume, asukume uThembeka eza kuMondli ayafika amuwole. Bathi ukubambana isikhashana baqabulana. Asuke uThembeka emdedela uMondli ukuthi akadle. Ngasekugcineni uMondli athi angaqeda ukudla ayithathe izitsha uThembeka ey'hambise egumbini lokupheka. Aphume esephelezela uMondli baze bafike bame eduze kwemoto kaMondli. Bathi ukuxoxaxoxa. Ngicela ukuthi-ke ngibuye ngikuthinte. Hhayi kulungile mama, kulungile. UThembeka engena lapha ngaphakathi endlini eqoqa iy'mpahla zakhe. Yabona-ke namhlanje ngifuna ukulisusa izulu. Ngifuna ukuthi umama ngimlaxaze wonke umuntu obesohlangothini lwakhe esengakimi. Ukuwina kwami phela uMondli kobe kusho ukuthi nginqobile, ngiqedile ngaye. UThembeka ehleka kancane, lukhala ucingo lwakhe. Sisi Fezeka, sengizofika-ke neloli. Oh hhayi kulungile. Angithi uyakhumbula ukuthi bengithe impahla engaphakathi endlini nayo ngiyakudayisela? Ngiyakhumbula. Injani? Inhle kakhulu sisi, inhle. Ngeke ngize ngidlale ngawe. Impahla nje esezingeni eliphezulu. Amakhabethe nje, amakhabethe nje ubaba ubesanda kuwafaka. Oh hhayi kulungile-ke. Vele nami phela ngawabona. Hhayi kulungile. Aluvale ucingo uThembeka, aqhubeke nalokhu akwenzayo. Athi angaqeda ukuqoqa iy'mpahla zakhe uSenzelwe, Abeke, athi angaqeda ukuqoqa iy'mpahla zakhe uSenzelwe, abeke isikhwama sakhe lapha egumbini lokuphumula. Adonse umakhalekhukhwini wakhe ewucofa. Ashayele, afake isicelo kulezi iy'moto ey'fakelwa isicelo. Aphume esegijima njengoba imoto yayisishaya ihuthi lapha esangweni. Wayelibangise eKapa njengoba wayezoba nomhlangano, njengoba kwakuzoba nomhlangano wokucobelelana ngamasu kubona bonke-ke abaphethe iy'tolo zokudlela. Nangendlela nje-ke abantu abavakashayo asebevakasha ngayo kulezi iy'nsuku. Likhuphuke kakhulu izinga labantu abangabavakashi abaqoma ukuyothatha amaholide abo eNingizimu Afrika. Ngaleyo ndlela-ke kwakufanele kuthuthukiswane ngamasu okuba kule mboni iphuculwa kanjani. Angene uSenzelwe, hhowu sanibona, uSenzelwe ebuka udadewethu lona owayeshayela imoto. Sawubona bhuti, unjani? Ngiyaphila dadewethu, wena? Ngiyaphila. Hhayi bo, ngaze ngamangala. Ngiyaqala ukubona umuntu wesifazane oshayela i-Uber. Kanti-ke sikhona, yize singebaningi kodwa nje-ke sesikhona. Igama uSenzelwe, udadewethu uSamukele Mngeni KwakaXulu. Oh hhayi cha, lihle igama lakho. Ngiyabonga kakhulu dadewethu. Ngiya le esikhumulweni sey'ndiza. Okay. Babehambe bexoxa uSenzelwe noSamukele lapha endleleni nangakho konke-ke nje okuthinta iNingizimu Afrika nalokhu okwenzeka phakathi kuyo. KukaMlotshwa, kukaMagubane athi angaqeda ukupheka isidlo sasemini, ayathatha ukudla ekuhambise egumbini lokuphumula njengoba uSenzo selokhu efikile engawuqaqi umlomo. Baxoxa bodwa baxoxa bodwa benoMlotshwa, kuvuma lokhu nje abasuke bembuza khona. Asidleni ngane zakwethu, kukaMagubane ebeka ukudla phambi kwaSenzo. Thandaza Senzo. Eyi mama anginamhlanhla nje anginamfutho. Hawu yeni bo. KukaMagubane ethandaza. Senzo, ndodana yami, ngiyakuthanda kakhulu futhi. UkaMagubane ebeka ukudla njengoba noSenzo kwacaca nje ukuba cha akezukudla. Kuvele kumphoqeke noMlotshwa manje ukuba akavele ayeke ukudla njengoba yena ubeseqalile kubhungwe ngalolu daba. Mama, kanti yini? Kwenzenjani? Angiyena owenu, Senzo ungowethu. Siyakuthanda. Senzo, baba, uSenzo ephenduka ebuka ubaba wakhe. Uyindodana yethu, uNkulunkulu usibusise ngawe. Kodwa-ke esifisa ukwazi wawungewedwa. Ngosuku umama akuteta ngosuku umama wakhe akuteta ngalo, waniteta nibathathu ningamawele. Lawa amabili-ke ayalahleka esibhedlela. Sazenza zonke izaba sokuba siwathole kodwa sagcina singawatholanga amanye. Ngale nkathi sesiqinisekisile ukuba sesiqinisekisile ukuba wena ubuliwele, sacela-ke esibhedlela ukuba emva kokuba umama wakhe esebona ukuthi lawa amanye amawele akasawaboni, sabe sesibuza-ke ukuba ngabe kwenzakaleni, kodwa nje akekho owaphuma nesixazululo. Salifaka ngisho emaphoyiseni, emaphephandabeni nasemsakazweni lolu daba, kodwa akekho nje owake wabuya wazothi yena uphethe ingane okungeyona eyakhe. Sahlala-ke saze saxolisa imimoya. Njengoba uhaqwe zinkinga kangaka nje ndodana, uSenzo uSenzo ebuka ubaba wakhe ngamehlo ayicwebe iy'nyembezi futhi ebonakala nje ukuba ugcwele intukuthelo. Mama, walahla iy'ngane zakwethu? Senzo, angibalahlanga. Kanti pho kwenzakalani? Angithi mama ngenxa yakho? Senzo, angeke uze umgxeke umuntu wesifazane uma ngabe eyoteta ngobudedengu besibhedlela. Kusuke kunzima laphayana. Ubaba wakhe ezama ukumkhalima kulezi iy'nsolo wayeseyibhekise kukaMagubane. Senzo, njengoba uhaqwe zinkinga kangaka-ke, ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe iwele lakho alisekho emhlabeni. Kuzomele uthathe umfazi wesibili, liganwe, kodwa umfazi walo enganyelwe uwena. Yilokho-ke Senzo ebesifisa ukukutshela khona. Heyi Sibali, siyabonga ngakho konke nje usuthe wasenzela khona. UNompilo ethathe iy'mpahla ey'faka lapha emotweni. Angene uSimphiwe lapha ngaphambili, uNompilo wayehleli ngemuva. Isuke imoto yayidlala ingoma kaSimi ethi waze wamuhle umuntu. Wayeyicula ngekhwelo uSimphiwe le ngoma. Bahambe njalo-ke baze ba Phephisani. Bahambe bahambe njalo-ke baze bafika eNgwelezane. Phephisani. Bahambe njalo-ke baze bafike eNgwelezane esibhedlela njengoba uSithuthukile wayeselishayile ucingo ebazisa ukuba usephumile emsebenzini. Angene uSithuthukile. Hawu, qabula usibali. UNompilo ehleka hayibo ngeke ngiyenze leyo nto phambi kwabantu mina. Hayibo, sengumuntu mina Sithuthukile, ngeke phela mina angikho la ukuzonivala inkululeko yenu. Bahleke, baqabulane uSithuthukile noSimphiwe, ayisuse uSimphiwe imoto, baqhubeke baxoxe. Eyi ngiyayithanda le ngoma kodwa nje wena Simphiwe yazi lezi ngoma zakho lezi ayi ngeke. Awudlale inkosi yamagcokama lapho. Uyanqena yini ukuze uvele ungithathe my love. Uthuthukile eyicula le ngoma ebuka isoka lakhe. Ngivele ngiyohlala kini, ngiyohlala kini. Nokotizi nifane du kuyangifanela. Hamba uyobona ubaba ngoba ngibone ngathi mina sengilungele ukugana. Bahleke bonke lapha emotweni. Ihambe njalo-ke imoto kwaze kwabe iyafika lapha kaHlatshwayo. Ayimise uSimphiwe imoto, behle uSithuthukile noNompilo. Umuhle dadewethu, we nkosi yami. Hheyi Sithuthukile, hhayi siyayiqhenya ngawe siwumndeni. UNompilo edonsa umakhalekhukhwini, ngicela ume lapha ngikushuthe futhi nje ima la eduze kwemoto kaSibali khona ngizokushutha nje kahle. Hhayi kahle bo, hhayi nawe-ke nje, hhayi bo kanti kunani, hhayi bo. Kuwo lowo mnyama kungene uHlatshwayo eseshesha, wayedidwa ukubona imoto eme lapha egcekeni lakwakhe. Hhayi bo, eyaphi imoto? Hawu, mhayise ninjani? Nompilo, eyaphi imoto? UHlatshwayo ehalazela eza ngapha esicabheni somshayeli, ayafike ayivule imoto lena, alunguze phakathi. Ye wena mfana, ufunani la? Hawu ubaba ubekade esithathisa iy'mpahla empangeni njengoba njengoba nje ngempelasonto kuza abantu lapha ekhaya. Pho kusho ukuthi lo mfana akagcwaneke lapha ekhaya? Siyaxolisa mhayise, usithuthukile esheshe ethatha ocwazi enyukela nabo endlini. Ayivale uHlatshwayo imoto edemelayisa. Hho, kodwa lo mfana ungifanela noFalakhe yazi. UHlatshwayo eshe eyophuma ngesango. Esho usithuthu ephume uSithuthukile lapha endlini eze lapha emotweni. Baby, ngiyabonga kakhulu sithandwa sami. Cela ubaba ungamnaki bandla. Hawu, ngeke ngeze ngimnake phela ubaba kufanele akhulume. Akekho umuntu ongathanda ukuthi ingane yakhe itende nabafana njengakalotsholwa. Ngiyaxolisa kakhulu nami sithandwa sami. Ayikho nami into ebengingayenza, bekufanele nginilethe la ekhaya. Baby, ngiyakuthanda kakhulu sithandwa sami. Ngicela ukuthi siyobonana ngempelasonto. Yazi ubaba uyangixaka nje, akasasondli ngisho ukusondla kodwa nje uyakhuluma. Akusho lutho sithuthukile lokho. Okusalayo nezingane zakhe kwaphela nje. USimphiwe eyihlehlisa imoto, uSimphiwe eyihlehlisa imoto eyiphendula iyophuma ngesango. Wayesebuyile uMamsi emsebenzini. Lapha endlini kwase kuchwaza uLwandle noSinakho njengoba babedlala. Angene uMamsi, hey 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 hey, umsindo! Begijima beza kumama wabo. Behambe bonke beyohlala egumbini lokuphumula bemxoxela ngosuku lwabo besesikoleni nakho konke okwenzeke namhlanje. Huh, lwaze lwakhathaza usuku. Maye babo, hey hey hey, ney'kole sey'vuliwe. Aninamsebenzi yini? Mama mina ngicela ungikhavela. USinakho eshe ecela kumama wakhe. Heyi Sinakho, uzonika uThembeka. Aphume uThembeka lapha egumbini lokulala. Asheshe aze ayofika esangweni. Nalu uhhumbe lweloli lungena. Yini le edumayo? UMamsi eyilalelisisa kahle le nto. Sengathi iduma lapha egcekeni lakwakhe. Anisuthuleni, anisukeni. Esukuma nje njengoba efuna ukuyobona ukuba ngabe yini lena edumayo. Ayithele elolini elalimile. Mama, njengoba ngakutshela-ke nje ngathi leya ncwadi engakusayinisa yona sicela uphumele endlini. Naba-ke abantu abathenga umuzi. Hayi bo, Thembeka! Kunjalo nje mama, akukho engizokwenza. Imali kababa phela le. Wena ubaba ngithi umbophisile, akakwazi ubaba uqhubeka ahlalise isitha sakhe endlini. Uma ngabe ngenze njalo, kufana nokuthi ufuye inyoka phela endlini yakhe. Ngicela nje ungidedele, nginabo abantu sebezongena la endlini. Qoqani iy'mpahla zenu nisheshe, bafuna ukufaka iy'nto zabo. Ngiyathokoza-ke mlaleli uma ngabe, ngiyathokoza-ke mlaleli uma ngabe le ncwadi usayithokozela. Ngicela uhlangabeze isiqephu esilandelayo ngokuzayo. Kazi yini ezokwenzeka? Kubukeka sengathi umbuso uyavukelana-ke manje lapha kuThembeka noMamsi. Beka indlebe, mina ngize nendaba. Ngikuthanda ngothando olubomvu ngoba lumhlophe, liyangcwela ngikuthanda kuRay.